Umkhosi womhlanga. Isilo savuselela umkhosi womhlanga ngo-1984. Lo mkhosi uqondene nokukhuliswa nokufundiswa kwamatshitshi ukuziphatha nokuzigqaja ngobuntombi bawo nangobuwona. Izifundiso nezaluleko ezitholakala ngosuku lwalo mkhosi zisuke ziqonda ukwakha amantombazane ukuze abe ngamakhosikazi aqotho nakwazi ukuphatha imizi nemindeni yawo kahle ngesizotha. Lo mkhosi ngokubaluleka nokuduma kwawo uhanjelwa ngabantu abaqhamuka kulo lonke elaseMzansi nakwamazwe angomakhelwane ngisho nangaphesheya kwezilwandle. Lo mkhosi nawo uvuselela ubunye besizwe nokubaluleka kwamasiko esizwe sikaZulu. Imikhosi owoselwa nowomhlanga ibamba elikhulu iqhaza ekuhlanganiseni ekuhlanganiseni isizwe sakwaZulu kusukela kudala ngezikhathi zoMageba.